Sanibona. Sengibuyile-ke wemakhelwane. Bekuthi nje angihambe ngiyolala kodwa ngathi ngeke ngisakwazi. Ngeke ngikwazi ukulala ngingayixoxile le ndaba. Kade ngibuka la. Yini le? Into yabo le abathini uthando nesithembu. Kade ngiyibuka. Hhayi ngabuka makhelwane ngabuka. Imikilinwane egilwa lana. Imikilinwane egilwa la makhelwane. Manje na-ke kuloku-ke kule story sabo esidlala la TV le yey'ngane. Bebehamba-ke. Inemali phela leya ndoda. Manje ibihamba-ke ihamba nomndeni wayo. Kuthiwa nje bayayikhipha-ke makhelwane. Iy'nto zabantu abanemali. Kwapakishwa-ke kwapakishwa-ke. Hhayi wena ungaze ucabanga ukuthi uhamba namakhosikazi kuphela. Cha, angithi uyamazi ukuthi uney'ngane eziyi-10. Zonke-ke iy'ngane eziyi-10 kusukela kwindala kuze kuya kwencane nabazukulu konke bekhanjiwe. Kwapakishwa-ke iy'khwama kwapakishwa iy'khwama. Uyakhumbula ngikutshela ukuthi indoda yake yaba ney'moto eziwu-15. Ehene-ke. Kwalayishwa iy'moto-ke ilo unemoto yakhe, ilo unemoto yakhe, ilo unemoto yakhe ney'ngane ziyadrayiva. Kwahanjwa-ke makhelwane. Uma kusahanjwa, angithi phela ulona, uyamkhumbula uVeronica? UVeronica phela useyisiqhumama sikankosikazi. Ngeke usasho ukuthi uVeronica wangena eyingane. Uyamkhumbula ukuthi wangena eyitshitshi? Hhayi phela uVeronica uyena-ke manje useyisiqhumama. Kuphela nje ukuthi akabatholanga abantwana Nkosi yami. Zange abathola abantwana. Kodwa uyena-ke isiqhumama manje uney'moto ey'ningi. Uyabona? Noma kuhanjwa nje yena usethi thatha nayi imoto, thatha nayi enye. Uyabona? Laba abanye bano-1-1 yena nje uney'moto angazi noma ziwu-3 noma ziwu-5 yini makhelwane ziningi. Uyena-ke ubebanika iy'moto, wena thatha le, wena thatha le, mina ngizothatha le. Hhayi, kujatshulwe-ke makhelwane. Mina angisazi lesa sithembu makhelwane ngoba thina sikhule emakhelwane esithenjini kuliwa makhelwane. Bekuliwa esithenjini makhelwane. Futhi unkosikazi ubengadli emzini womunye unkosikazi. Ney'ngane bey'ngangeni emzini womunye ngoba umuthi uthi uyadla ife ingane. La kodwa kuyajatshulwa nje kuyajatshulwa. Hhayi kuhanjwe-ke makhelwane-ke kudrayivwe-ke kuhanjwe ngey'moto kuhanjwe ngey'moto-ke kuze kuyofikwa liyoshona la bebeya khona ngoba ngathi bebeya kude makhelwane. Bafike-ke liyoshona. Mabehamba lana-ke bese indoda ngoba phela uyakhumbula ukuthi makhelwane angikaze kuxoxele. Uyabona njengoba behlala laphaya egqumeni eMzumbe amakhosikazi akhe wonke anezindlu. Uyabona ey'fanayo kanje. Kodwa le endala inkosikazi yavele yathi mina phela faneke ngihole. Ngiholele ukuthi ngivumile uthathe lonke lelo hide lamakhosikazi. Angithi mina ngivumile ngathi thatha nalo uhide lamakhosikazi. Isitimela lesi samakhosikazi. Ngiholela-ke. Uyabuza indoda ukuthi ngikuholele kanjani? Wathi ngiholela ngokuthi ungithengele mina indlu enkulu kakhulu futhi mina ngifuna indlu yale ebalungwini. Yathenga-ke indlu indoda. Phela indoda yesithembu nje idonswa ngapha nangapha, idonswa ngapha nangapha. Yathenga-ke indoda indlu. So manje yona kayihlali la eMzumbe. Inendlu nje yayo la eMzumbe engahlali iy'muntu nje. Uyabona nje siswele izindlu nje thina makhelwane khona indlu nje ehleli lapha kamsiluko. Ayinamuntu. Asikho-ke kodwa lapho. Ihambe-ke le ndoda phela iyolanda lo nkosikazi lapha esilungwini ukuthi naye kuhanjwe naye. Ngeke uze ukholwe. Ngeke uze ukholwe makhelwane. Mayefika endlini lutho unkosikazi. Aqalaza abuze ingane. Uphuma wena? Zithi iy'ngane hhayi uma uvuke wahamba. Ziredi iy'ngane ukuthi kuyahanjwa manje. Hhayi ingane ingene emotweni. Bese-ke eyafona-ke ngoba phela sekwaba khona lamafoni lawa. Uyabona wena makhelwane. Afoneka. Hawu, Beatrix, umaphi? UBeatrix athi hhayi ngisayikhiphile nje. Hawu, kanjani manje Beatrix ngoba siyahamba nje Beatrix. Athi uBeatrix yena hhayi akayingenele indaba yokuthi kuyahanjwa. Akayiyena lapho. Uyabo leyo nto. Kodwa-ke makhelwane ngike ngabuka lana kudala kule sitori sakudala ukuthi
uBeatrice unalento umkhuba nje ukuthi uma ngabe kuhanjwe nendoda, yena afuna indoda ilale naye njalo. Uma kuhambe nje uMsombuluko kuze kushaye uLwesihlanu, indoda izolala noBeatrix. Kusukela ngoMsombuluko kuze kushaye uLwesihlanu, indoda ilele noBeatrix. Manje lawa amanye amakhosikazi uyabona-ke njena-ke olapholo-ke ubungathi abaganile-ke bona-ke. uBeatrix alale nendoda-ke yena, alale nendoda, alale nendoda koze kugoduwe. Makhelwane, futhi iy'ndaba zakuloya muzi makhelwane. Manje naku uBeatrix athi yena asafuna ukuhamba ngoba phela uma esenza njalo laphaya, kanti babevumelene phela nendoda yakhe makhelwane. Ngoba iy'vumelwano zikankosikazi nonkosikazi wayo akufanele ubuze imibuzo ngazo ngoba awazi ukuthi babevumelene nje kwakusukelephi, uyabona. So amanye amakhosikazi ayebe naleyo nkinga ukuthi manje wena uzolalaphi, uzolala noBeatrix kuphela, uyabona nje oVeronica beney'nkinga, oPrecious benenkinga, uyabona-ke onokukhanya. Manje-ke uBeatrix wathi nje angiyi mina lapho. Wathi hawu Beatrix, awuyi cha angiyi. Athi hhayi okay, kulungile-ke Beatrix-ke uma ungahambi, kodwa-ke iy'ngane zakho bengakujabulela ukuthi uhambe. Athi hhayi akahambe yena. Ngiyacabanga ukuthi le ndoda yazi ibicabanga ukuthi iy'ngane kaBeatrix-ke manje y'zonakoba, kodwa-ke yithe ukukhulakhula kaBeatrix. Wathi efika nje emzini wazala washeshisa waqeda ngoba yabo lento kankosikazi uloku uzala, uloku uphumula, uloku uzala, uloku uphumula, uyabona iyona eyenza ukuthi ugqilazeke ekugcineni. Yena nje wathi efika wathi waqeda, waqhulula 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 waqeda. Hhayi-ke ibona indoda ukuthi hhayi kushubile lana, ngizolala noba ngoba phela iyazi ukuthi uma isuke ihambile fanele ilale naye. Iyadilayiva nje le endleleni ibheke le la bebeya khona, iyacabanga indoda ukuthi ngizolala nobani. Ifike-ke laphayana-ke phambili banikezwe-ke hhayi kungekuhle makhelwane, kungekuhle. Amagumbi abo lana anemibhede ngamibili, konke nje kugcwele kuningi ney'ngane zinama-room ngama-room. Uyabona nje ukuthi kukhokhwe iy'mali ey'nkulu lapha, iy'zumbulu zemali, uyabona ukuthi kukhokhiwe laphayana. Hhayi-ke ubone-ke hhayi bafakwe ey'ndlini zabo, bafakwe ey'ndlini zabo. Uthe sesuka indoda isisuka indoda isiyacathama phela. Icathamela bani? Icathamela uPrecious. Ifike ithi kuPrecious manje Precious angithi ngoba phela indoda ibinegumbi layo. Unkosikazi nonkosikazi ubenegumbi bese ney'ngane zinamagumbi azo, bese umyeni ubenegumbi lakhe. Kodwa kahle kahle lela gumbi bekwelakhe noBeatrix. Manje uBeatrix wangafika, uyabona. uBeatrix wathi angilapha. Manje sekufanele indoda ilale yodwa. Iyabuya indoda ukuthi kodwa ngingathi nginamakhosikazi awu-4 ngizolala ngedwa, uyabona leyo nto. Yacathama-ke indoda isizalana-ke kuPrecious. uPrecious phela uyavutha, angiyena nje umuntu ongavele nje umsukele nje uvele nje uyabona ukhuluma into engazwakali. Hhayi uPrecious asukelwa kanjalo. Ezekela uPrecious-ke ilo unkosikazi wesine, uyabona. Hhayi manje Precious phela kusuthi ngizolala nawe namhlanje. Athi uPrecious hawu, uyazi mina ukuthi kade ngebhesi kanjani. Phela unesi uPrecious, uPrecious. Athi hhayi bo, mina ngizophumula lana mina. Sikhathi siyikhiphile manje sengizobhesi manje mina indoda la eduze kwami. Athi uPrecious hhayi angingeni. Uyazi ukuthi ukushiswa yini? uPrecious phela ushiswa yikona ukuthi usuzothi ngoba uBeatrix akekho manje usuza kumina. Ithi indoda hhayi phela iy'nsuku zakho. Athi lona hhayi angifune kwansuku zami, zithathe lezo y'nsuku uy'nike lo oy'nika wona, angifune y'suku mina la ngizophumula. Hawu iphuma indoda Nkosi yami, hawu sidabukise indoda. Hhayi-ke kuhanjiwe-ke kuyodliwa-ke kushuthi-ke lezi zinto zabo-ke ukudla kwakusihlwa bathi odina. Hhayi bahambe-ke bayodla lawo madina-ke akuhlalwe vele umndeni uyabona kuyaxoxwa iningi. Uyathanda-ke uVeronica, uyabona ukuba njengazi ukuthi uyena olawulayo uVeronica. Kuthe kuhleli iy'ngane ziy'dlalela ngamafoni, uyabona ngoba phela abantu abadala bayaxoxa. Zidlalela ngamafoni, iy'ngane zidlalela ngamafoni. uVeronica useyasuka ukuthi hhayi bekani phansi amafoni ake sixoxeni njengomndeni.
Iy'ngane y'mangala ukuthi soxoxani manje ngabantu abadala thina ngoba phela senzela kona njengoba siy'dlalela emafonini. Asho njalo uVeronica, yabona. Bese-ke kushuthi-ke indoda phela ibithembile ngoba isithembu makhelwane akuyona into elula wena makhelwane. Ngoba uyabona ngithi makhelwane bekuyiy'nsuku zika-Precious. Kodwa umthetho wakulesiya sithembu uthi uma behambile indoda ilala noBig Trice. Manje uBig Trice phela ubengekho, uyabo leyo nto. Manje le ndoda ayikwazi manje ukuthi ivele iye mhlampe kuNokukhanya ithi Nokukhanya ngicela ukulala nawe ngoba uNokukhanya uzothi hayibo akuzona nje iy'nsuku zami futhi masihambile wena ulala noBeatrix. Uphi uBeatrix wakho? Mayihambe indoda iya kuVeronica noVeronica uzothi akuzona iy'nsuku zami futhi wena masihambile ulala noBeatrix. Uphi uBeatrix wakho? Manje ibonile indoda ukuthi uyazi yini umuntu engase ngibe nethuba lokuthi uyabona kube umaqondana naye Precious, uyabona leyo nto. Hawu makhelwane indoda yakithi behleli la etafuleni nje bayadla ilokhu iy'ncikisile la. Makhelwane iy'ncikisile la ku-Precious indoda incikile. Hhayi ngenkathi iy'ncikisile uPrecious uyayidlela uPrecious futhi uyabo uPrecious ngempela angimazi wagana kanjani uPrecious ngoba uvele nje abe yile nkosikazi nje engenani indaba nje, uyabona leyo nto. Hawu iy'ncikise-ke indoda kuze kube ngathi hhayi bayaxoxa uyathamba-ke uPrecious ngithi hawu wenza njena-ke unkosikazi, hhayi kuphunyuke kuhanjwe. Oh, ebese ithi indoda hhayi phela namhlanje ngilala kaPrecious uyabona yenzela ukumthambisa ngoba indoda phela yesithembu ayijwayele nokulala yodwa, uyabona leyo nto. So yavela indoda yay'ncikisela la kuPrecious yathi ene uyabona-ke Precious okusho ukuthi-ke ngizolala nawe. Bese noPrecious enze ngathi uyathambisa inhliziyo bagcine bephumile-ke behambe bobabili. Hhayi amakhosikazi-ke abone-ke ukuthi hhayi kusho ukuthi kuyodliwa i-strawberry-ke namhlanje. Uyasazi i-strawberry makhelwane, nawu umakhelwane ufundile nje uyasazi i-strawberry. Hhayi-ke makhelwane-ke bayihlalele-ke laba ney'ngane-ke baqede-ke bayihambele baye emarumini abo. Hawu uma indoda isibuya ekuseni sebeyayibuza phela laba abanye ukuthi hawu i-strawberry kodwa besinawo ushukela. Indoda ivele ithi hawu maphi khona i-strawberry ngoba angisazi kwasona i-strawberry. UPrecious uvele waphuma laphayana la bebedla khona idina, wavela uPrecious wayifonelela umngani wakhe, wahamba wayohlangana nomngani wakhe uPrecious. Indoda yahamba yaya endlini yayo yayolala yodwa. Futhi phela indoda ibingeke ikwazi ukuyolala elokhuzeni egumbini likaPrecious ngoba uPrecious ubelele ney'ngane zakhe ngoba uney'ngane ey'the ukuba ncanyana, lincanane isamdinga. Manje bekufanele kube uyena oya endodeni. Hhawu uPrecious wayifonelela umngani wakhe wahamba wayohlalela nomngani wakhe. Hhayi-ke samphutha kanjalo-ke i-strawberry uMseleko. Ngikhuluma nawe nje uMseleko unamakhosikazi awu-4 kodwa lutho i-strawberry. Lutho i-strawberry. Angazi-ke nami ukuthi uMseleko ubengasafonela iy'ngane noma izancinza, uyabona leyo nto. Ancinze phela ngoba izancinza zakho kona lokho ukuthi amakhosikazi mekhathele wonke, yabona. Njengoba umakhelwane ukukhathale wedwa nje uthi ukhathele ulokhu uthi ukhathele. La kaMseleko avele akhathale wonke amakhosikazi kanye kanye. Ngoba uyabona njengoba nje bekuwusuku likaPrecious, ukuba ubesuka aye kuVeronica bekuzoba yinkinga futhi leyo. Ukuba ubesuka eya kuNokukhanya bezoba yinkinga. Kodwa futhi uPrecious akamfuni, kodwa futhi uBeatrix akamfuni. Isithembu sinjani makhelwane? Sinjani isithembu? Umbathise nje uze umbathise kawu-4 kodwa nje unosuku la ungafunwa khona umuntu. Umakhelwane into ebengiyibuka namhlanje angikaze ngiyibone mina into enje. Amakhosikazi angafuni ukuthi anike umyeni wawo i-strawberry nje makhelwane. Hhayi kodwa-ke makhelwane sizobuya sibuye-ke sizoyixoxa le ndaba ngoba ziningi iy'ndaba zale ndoda, ziningi makhelwane.